Makhosi amakhulu ndawuwe singane zedlozi indawo engane zakwethu. Ngiyanibingelela umkhulu wasemakhosini indaba enhle exoxa ngofakazi. Makhosi amakhulu engane zakwethu ingane zedlozi ngizocela ukuthi lana ukuthi wena osaqala ukubona le video kamkhulu wasemakhosini, please do subscribe lapha on your right hand side nje ibutton nje elibomvu lapha think about to your right angle or something angasahle, kodwa ke libhalwe ngokumhlophe leli button, and then if you don't want to miss any of the videos umkhulu wasemakhosini ayipostayo, press the notification bell evelayo lapha after usushaye ini usubscribe, and then please do share the videos nalabantu abadinga ulwazi. Lana ke ingane zakwethu ngisazokhuluma nje lana, ngizocela ukuthi if shareisha lama video on any social network, ngabe WhatsApp, ngabe Facebook, noma ngabe Instagram, noma kuphi, but shareisha nomuntu omaziyo ukuthi uyalidinga ulwazi, he or she is in need of in knowledge. Njengoba nje sixoxa, khumbula ukuthi le video umkhulu azaqala YouTube channel is just ukuthi akhulume nani with the life esiphilayo emhlabeni and beyond this life. So impilo spiritually noma ingabe physically, and ke nano knowledge ke engidlulisayo ulwazi according to my understanding. Okunye izinto engisuke ngizazi, not ukuthi kusuke kuyizinto engizenzayo, but ngiyadlulisa nje knowledge njengale knowledge yesizwe nanani. Phela umuntu umelaphi, you cannot just be umelaphi nje ongazi entweni ethize. You can be in knowledge ngento ethize kodwa ungakwazi ukuyenza. So it's good ukuthi umbuze umkhulu wasemakhosini ukuthi uyakwazi ukwenzani leyo nto leyo osuke akhulume ngayo. And please do ngane zakwethu, kulabo abanenhlahla yokwehlela ukuthini bebone umkhulu wasemakhosini esibonakalisweni zabo, please do make sure ukuthi ngane zakwethu nenza njena. Usuke ungaboni yena umkhulu wasemakhosini, usuke ubona ithunya zakhe umkhulu zakubone zakoni nalumu, usukubona kuyena yena mnikazi womsebenzi okulikhehla lakithi, ukukhokho bakithi. Lana engane zakwethu kusuke kuyinhlahla enkulu leyo osuke nihlangane ngayo. Lana engane zakwethu bengithi ke sikhulumelana just quickly nje, so khuluma lana ngomndawe. Umndawe lana engane zakwethu, it's a spirit lena esuke i-deep kakhulu. Kuye kwathi omunye umuntu athi ake ngikhulume ngelokhuzana ngomndawe nezindawo. Izindawo ke angizazi ngane zakwethu, angazi nanokuthi ke silwane sini leyo kuthiwa izindawo, kodwa umndawe ngazi kungumoya wedlozi noma kungumoya wabakonyokolume. Le moya lena usuke uphethe kakhulukazi kusuke kuyizalukazi, kepha isuke iqukethe abantu bakini nabako malume bakho noma bakonyokolume, izalukazi namakhehla bangamandawo. Kodwa isikhathi esiningi they appear to be ukuthi babe nginjani, babe izalukazi. Umndawe ke ngane zakwethu, umndawe lona it's a spirit equbuka emanzini, umoya wamanzi. You can never find ukuthi umndawe khona umndawo ozowufica anywhere. Umndawe nje la uqubuka khona, umsuka wawo, umsusa wawo umsuka wasemanzini, liqubuka emanzini indawo. Yebo ke indiki nendawo vele liqubuka emanzini, so kuyizithunywa lezo zamanzi ezisuke zinamandla strong. Kodwa ke sigxilela umndawo ngoba indiki ngichazile previous videos. Indiki ke ngane zakwethu it's a spirit esuke inamandla kakhulu nesuke inolaka kangangokuthi wena uqobo as umuntu osuke enjani ephethwe umndawe. Khumbula ke lana umndawe wehlukile, khona umndawe khona amandawe. Uma umuntu isikhathini esiningi omunye ngenzela ukuthi lana I clear this part ukuze abanye abantu bengabi nakho ungaboni ngasolinye ukuthi
uma ngabe uzongena emsamo womuntu uzongena ezukuzothwasa ungathuki mangabe umuntu ethi cha ngicela ukuthi ake ungene ngembuzi la ekhaya bese kuba ilezo inkomo ilezo inkukhu njalo ezikhona odinga ukuthi uzenze lapho usukunedlozi elikhulu lomndawe. Kodwa ke ngenxa ukuthi ke abelaphi sinale tendency yokuthi senze ngendlela ewulwazi lendlela esijwayele ukwenza ngayo. Abanye abantu baye bengawulaleli umoya benze ngendlela ekusuke kunjani bazi ngayo noma befundiseke ngayo. Kanti ezinye izinto kumuntu zidinga ukuthi ukumlaleleka yena ezithungeni zakho ukuthi kudingakalani. Njengoba ngeke ngisho on some previous videos ukuthi omunye umuntu uyathi noma ezongena kuvane kufunakala inkukhu egrey, of which into engavamisile. And don't claim ukuthi umuntu inkukhu iyafuneka inkukhu egrey kanti ayifuneki. Uma nje uzokwenza izinto zabantu noma uzokwenza izinto zikamoya noma isuke zithinta anything spiritually, don't go for entweni osuke uyazi noma uhahele uzwe omunye umuntu ethi unomoya emkhulu noma unjani bese nawe uyakhopha leyo nto. Kufana exactly nabantu abasuke befika la kumkhulu wasemakhosini bethi bethi baphupha umkhulu wasemakhosini. If ungamphuphanga umkhulu wasemakhosini ubona exactly same time uzongena la ekhaya noma usasuka kini, I sense ukuthi no lo muntu ozayo uzusuke eseyisimo esikanje kanje. Imingacacanga indaba uzocacela ungena la ngomnyango noma ungena ngesango la ekhaya. So la inganza ukuthi umndawe lona unolaka if uzoziba isikhathini esiningi uyaye uthi uma ngabe kuzozwakala isimo somndawe uyaye uhlale nasila esweni esimeni sesinye somuntu kube sengazuthi kwabanye kukhona isimo sento enjengana nenyoka noma yini esuke ihamba phezulu kwesimo selokhuzana. Iyabadida abantu abaningi leyo ndaba. Abelaphi nje abaningi kuyabadida leyo ndaba ngenxa yokuthini abanye siyayisenza izinto ngokungalaleli umoya. Kodwa angisho ukuthi ke ngiyabagxeka nabo kusuke kuyindlela nabo abasuke bezama ngayo ukuthi umuntu bakuphilisa. Angeze ngithina ngifune ukuthi sengithe kubelaphi lana ke nganza kwethu leyo ndawa isimo somndawo uma ngabe usuzowahlala lapho kanjalo isikhathini esiningi uyawuzwe ngokuthi uyawuhlale omunye uhlalela eswini noma esinyeni uzwe ngazi ukuthi omunye umuntu uyawuzwe isimo senkaba abanye kungazi ukuthi iyadonseka omunye kuzwe ngathi khona isimo sento kodwa eyinyoka noma ehleni noma isimo kanjani. Isikhathi esiningi umuke wadla ke igobongo lomndawe noma elinawe lamandiki namandawo uma ngabe wenzule kahle kwayilezi impande exactly ifuna abantu bakini iyabe leyo nto bese iyashabalala iphele. Okusuke ngicauthi lokho kuvamise ukuhambisana nokuqunjelwa isisi isikhathi esiningi. Kodwa ke sizoya ekuthenini ke lana ke umndawe unolaka. Secondly ilona izona ithunye evamise isikhathi esiningi noma idlozi lomndawo elisuke libulala liyaba nolaka. If you are lucky, I'm saying if you are lucky enough uyawube nokugula omunye umuntu angagula azabuthwe nezibi azalale phansi. Omunye uthola ukuthi uba nokugula azaphume izilonda umzimba wonke abuye ekufeni. Kodwa uthi mangabe ethi eselungisela lezi zinto zomndawo noma eselungisela lezi lokhuzana inkamba zomoya bese yonke into yakhe eyakuthola ukuphila. Kodwa leyo nto izoqala from ekuthenini umuntu avume kuqala. One ke uyabulala umndawe ngoba usuku unolaka kakhulu unomthetho kakhulu usuke futhi uhambisana kakhulu nani nabalozi abalozi vele kusuke abantu basemanzini naturally nabo baqhamuka emanzini. That's another topic for another day. Kodwa ke ake sihlale sesidlula nje kuyona. Uhambisana isikhathi esiningi ke uma unomndawe uyaye uphuphe noma uboniswe abantu bezizwe zangaphandle isikhathini esiningi. Okusho ukuthi amandingi amandawo asuke kuhlanganise bonke isimo sabantu abasuke bekhona. Uyawubona abelungu ubona omandiya nani ukusokhomba khona kusuke kunezithunywa zamanzi okusuka abantu basemanzini noma kungababonanga leyo zinto. Kodwa there are some signs lawe sengiwabalile ngawasho amanye engapheleleke ngoba le ivideo mangiyishaya ngiyisha nje ngisuke ngisho lokho engisuke ngizokukhumbula ngaleso sikhathi. Nongixolela nje enganza kwethu noma kungeke kuze kuphelele kodwa engisuke ngisho kufanele ukuthi uzwe udlulisele lo moya uma kukhona okusele ngokudlulisa on another video. Lana ke enganza kwethu
kulabo abakwazi ukungilandela, umndawe uyalwa futhi nesitha sakho kakhulu. Ingakho koze kube kuthiwa kudala kukhona le ngoma lena engasavamisile ezangomeni zamanje, ungazi ukuthi bayiyekiswa yini ukuthi awukhuphuke noma ethini konje ethi Mndawe ziphi induku, sibabona behloma beza kithi Mndawe ziphi induku. Ngoba umndawo uyakwazi ukulwa impi yesitha uyilwe futhi uyinqobe. Yabona masuke sebesho njalo abasuke sebesho khona ukuthi ake lihlome idlozi lakho lo mndawo lilwe nezitha ezisuke zibhekane nawe. One liyayishaya izitha, liyayibulala futhi lenza noma yini. And secondly, just note ukuthi uma ngabe unemoya generally ke nje, besides ukuthi unomndeni noma unomndawo, there's always going to be ubunzima osukuzodlula, there's always going to be ukuthuka osukuzokhona, kusokhona lokhu kunuke ozoba khona, but wena lokho kukubiza ukuthi ake usondele duzane nale moya, ngoba kusokhona lento efuna ukuthi zikubonise yona, nalokuthi ukwazi ukuthi uoperate nanokubona kangcono ezintweni eziningi ngendlela yazo, ngoba phela sikhona siphiwe asifani nanemino ayilingane nabantu. If ubona ukudaleka kwazo zonke izinto nje, azikho izinto othola ukuthi zilingana ncimishi noma ziwusize owodwa. uNkulunkulu nje wadala kanjalo kusukela esilwaneni kuya kubantu, izitho zethu zomzimba silingani, kwathina uqobo silingani. So ke la ingane zakwethu umndawo osuke unamandla isikhathini esiningi, uma ngabe umuntu ezosuka ukwenzela umndawo, abanye abantu they prefer kuya kwenza uthola ukuthi enzelwe into yakhe kuthiwa akahambe uqala emanzini. Don't be ukuthi ubese uhamba uyobuza, ngoba phela nasenathanda ukubuza kakhulu yonke into, ngisho nento oyibona ukuthi lento akufuza ngabe uyabuzwa. Ezinye izinto suke ziyimfihlo ke ekungafanele ngabe ziyavela noma zaziwa ngabantu. Uma ungabe ungazi noma ungazi wabona, you will see that mhla waba ngumelaphi. That's why uthola ukuthi abanye abantu isikhathi esiningi noma befisa kanjani ukuthi babone izinto ezizimfihlakalo, omunye uthola ukuthi hayi kukhulunywa ukuthi ngake ngayibona inkosazana, kodwa manje umuntu othola ukuthi omunye uthi hayi ngigcina ngokuyibona emaphushini. Akulula vele isiveze phambi kobuso babantu. Abantu abaningi bayifew abantu abakwazi ukugcina imfihlo yento esuka imfihlakalo, ngoba ingaziveza isiveze ngesimo senye indlela kuwena, ngoba isuke iappearisha ngalendlela esuke igift kuwe, kodwa futhi ake ngagxili kakhulu kuleyo ndaba. But ke ake sigoqela indaba yomndiki nomndawo engane zakwethu. Okuningi ngomndawe okufanele ukwazi nje ukuthi umndawe uqubuke emanzini, umoya lona onamandla kakhulu nonolaka futhi uma ngabe unganakiwe. Futhi uma ngabe nomndawo akusoze ube yisangoma, kuyenzeka omunye umuntu abe nje nawo lowo mndiki wakhe, nawo lowo mndawo abe nesipho sokusebenza abantu, kodwa abasebenzayo ukuthi uthwasile, kepha khona lolu sizo le gift ayinikezwa yona. Omunye anganikezwa ukwelapha isifo esithize, noma anikezwe uma efike kuwe afike uthola ukuthi uyakwazi ukwambuleleka ngeimfihlo zakho nangempilo yakho, akutshele not ukuthi uyisangoma, but ke lowo muntu onjalo nakubona bonke abantu respect that person, kangangokuthi uyawukhiphe something ukukhanyisela umuntu osuke kanjalo, ngoba usuke wenzela ukuthi leso sithunya naleyo lokhuzana, ngoba kusuke kuyizithunya, kusuke kuyimessage leyo usukudluliselwana through leyo muntu leyo uNkulunkulu naneyithunya nanedlozi. That's why uthola ukuthi tendency yakudala kwakhona lesimo sokuthi abantu benze njena isangoma nesangoma esibona nomuntu osuke nemoya babe nokuthi bamkhunge ngemali ethiza, njengoba sokhona umuntu akathi nomuntu esephehleni ovana nje umbingelele isinomi kanjani, kungekho osuke ukukhunga kuwo. Ubone sometimes izinto zakho zihlale zibe mnyama uthi nomoya kumuntu, ngoba akukho umuntu oyaye umhloniphe. So ukuthi kwesinye isikhathi you disrespect umuntu osuke ena power yokuthi akusize, but wena you just disrespect lowo muntu ngoba awumhloniphi, umbona umeye, awukwazi nanokuthi umkhunge. Okay ke right ke nyazi abantu abaningi bebengafundisiwe futhi abazi, kodwa abantu abasuke bebe nerespect bakudala babazi ukuthi umuntu osuke kanjalo uyakhunga, noma ungamkhunga ngemali emhlophe,
isikhathi esiningi nje uma umkhunge ngaleyo mali noma ngaba yishumi noma ngaba imali leyo suku sothandeni lakho, but make sure ukuthi kuleyo mali noma umnika 1000 ikhiphe kube khona imali emhlophe, ngoba kuyiyona into esukubalekile kusuke kuyimali emhlophe okusuyiyona symbol yobuhle, kuyiyona symbol yomhlahla nakho konke. Ndawo-ke ingane zakwethu, ake sibonge lapho sivalelana i-episode yomndawe. If uma ngabe unembuzo, go to the comment section, ubuze nje umkhulu wasemakhosini uyokuchazela alokho akuyobe kuvuma umoya ukuthi akuchazele khona. Ndawo ingane zakwethu, thank you for watching this video up until the end. Amen.